Kuyiko kuyithoba nokuzihlisa nokucela nje ukuthi inamba isense kuphela uma ungumlandeli, mungayini ungayisebenzisa inamba isense kuphela ukungifonela ungawusisi WhatsApp. Yes kama kupastor weningi sibheka la udouble kankomo Madeli Nkomo Madelini Onkomo Madelini Alice 4655 isanibona ubusizwa egundinwele ekhanda. So ugundinwele ngabo by means of using iskelo, scissor or umshini or eraser, you are cutting your hair, yabo ukuyagunda. So number 1 ke la ukugunda esiningi akuthathwa njengento enhle, but ingasho into enhle kodwa ke senze kanje. Number 1 ngokujwayelekile la ukuphupha umuntu sikuthanda nje uPaul ubume egundini wena, ngoba lokho ngasho ukuthi mhlawumbe kenzeka lo muntu usuke ezolahlekelwa ukuthi olubalekile empilweni yakhe ngenxa mhlawumbe yesenzo sakhe. Number 2 singabheka kanje ukuthi ngesikhathi uphupha umuntu uthola ukuthi uPaul ube ngesikhathi egundini wena olungabe lukhomba ukuthi ngenzeka lo muntu angahle athathe isinqumo sokulahla into ethile ebalekile kuye noma alahle umuntu obalekile kuye futhi obe usizo olukhulu, yabo. 3 kuyenzeka kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kube uPaul ubume egundini wena osuke lusho lo muntu ngenzeka aphelelwe amandla noma lahlekelwe isithunzi kanye kwehle udubo ngenxa yobudedengu bakhe. 1 ngoba siKorinte 11:15 nokuthi uma owesifazane nezinwele ezinde kuludumo kuye ngokuba ke uphiwe izinwele zibe isembozo, kanti ke siyazi ukuthi inwele ziwuPaul amandla kakhulu. Incwadi yabihluleli kakhulu indaba ka Samson. Number 4 kuyenzeka futhi uthola ukuthi ngesikhathi uphupha umuntu kube uPaul umegundini wena longabe lukhombe ngesikhathi sokulahlekelwa umuntu ngenxa yokushona, noma ke elusho ukuthi lo muntu usuke engahlelile ngenxa ukuthi uzolahlekelwa umuntu ngokushona noma uzolahlekelwa ngokuthi kushona umuntu. uJeremiah 7:29 gunda inwele zakho Jerusalem ulahle wenze isililo emadulini angena lutho ngoba uJehova usalileke wasilahla isizukulwane sentuthelo yakhe. Number 5 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu kuba uPaul ubumegundini wena osuke lichaza ukuthi ngenzeka kunemizamo yabathakathi ngabe yokuthebula amandla alomuntu noma ukuthebula isidalwa salomuntu kube kusetshenziswa ke into efana isandla sakhe. Ubone igunda nti kunalabantu abathatha amandla akhe noma bathatha isiphiwo sakhe noma bathatha ke isidalwa sakhe. Into efana ukuthi uphuphe udla, so ungudlayo kodwa usikudliswa kodwa wena ukuthenga ukudla, wena uphe ukudla kodwa kube kuyidlisa, yabo. So yenzeka into enjalo, manipulate imimoya. Number 6 kuyenzeka futhi uphupha umuntu kuba uPaul ubuma egundini wena suke olungasho nje isinqumo ke mhlobo esalo muntu sokunqaba ukwamukela ubizo noma ke sokulahla ubizo lwakhe, noma lo muntu kungenzeka adube ubizo lwakhe. Mhlobo asesithi umuntu already ubesethathile ubizo walomukela waqhubeka waseshintsha ngokuhamba kwesikhathi elahla ubizo elahla eshintsha uhambo lwakhe likamoya, yabo. Mhlobo uyasindiswa siyagunda, yabona, or so lahlile whatever lekade eyenza kulolu bizo lakho. So number 7 uma uphupha futhi umuntu kuyenzeka uma ngesikhathi egundini lokuba uPaul uhle kwesisaloba lokho, so usho ukuthi ngenzeka lo muntu usuke ukuthi kunenguquko azenza lo muntu noma kunenguquko lo muntu asuke ezozenza phezulu kwempilo yakhe, yabona. Izenzo 18:18 kepha uPaul esehlala khona izinsuku eziningi wavalelisa abazalwane wamuka ngomkhumbi waya eSiria kanye ke noPriscilla noAquila esegundile ikhanda lakhe eKenicrea ngokuba wayezibophe ngesifungo. Siyabona kuNkulunkulu akakulonde kubusisa.